kuningi engifundayo kwinkosi yamagciwane kakhulu mfowethu. Ngokucula yabo nangokubhala ke nje indlela abhala ngayo yabo kuningi engikubukayo kuyo ubhuti. Noma ngeke ngithi mhlawumbe uyedwa ngibukela kuye baningi abantu engibukela kuye kodwa njengoba ngisebenza naye yena useduze kakhulu. So kulula ukuthi ngingafunda ngicoshe lapha nalapha kuyanikeza ulwazi olunzulu mayelana nomculo ngoba bona abantu asebemcatshubovu ngomculo. I-welcoming kakhulu mfowethu regardless of how famous you are bakwamukela njengemfudumalo bakuthande ngithokoza kakhulu leyo nto leyo mfowethu. Ngeke ngithi ayibheke umuntu ngokuqondile mfowethu mangizoyibhekisa ngakimi mhlambe kwakuyisimo engangibheke naso ngalo sikhathi ngiyibika nje kwabanye abathize kodwa bengalibona uthando enginalo ngicine ngalithola ngothando yabona. Nganginalo uthando kodwa mangishela ngingaqonywa ngaleso sikhathi. Ngeke ngisho ukuthi ngiyaqonja manje yabo kodwa ngaleso sikhathi kwangakaqo yabo ngingakaqonywa yabo ngibanikeza lolo uthando lolo ngokokweshela belibone kubhayizayo ngaleso sikhathi. Ngathi ngihleli nje ngibuye emsebenzini ngaleso sikhathi iyafika ke ingoma uthi mina uthando nginalo inkinga ngalithola abantu aba-wrong mangikube nawe ngumuntu o-wrong shuthe nginxese uhambe wrong. Ngase ngiyimagina ke lapho senginomuntu mhlambe ngizomthola ngaleso sikhashana ozokwenza okuhlukile kunalaba abangaqomanga.